sawubambalwa ungibambela uMathewu 5 verse ka-13 noma ngo-16. Kunjalo ke mshumayeli kwakhe endleleni. Uba nezivakashi njengoba yilindele ikhambi seyijikjeleka. Ngixolise abantwana benkosi engilosini yesabatha yokuba ngene inkonzo isifundiwe. Kuba njalo ke abantwana benkosi ukuthunywa uShembe okunye kuhamba kukubamba endleleni. Kodwa ngenhlahla uShembe amathempeli akhe athe chithisaka uma kushaya isikhathi uyakwazi ungena usonta kabonga uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu esimkhonzayo bantwana benkosi kanje sezweni lakwaMpukunyoni. Amen. Amen. Kanti uShembe ubezokwenzani kwaMpukunyoni? Ngoba uShembe mayifikile endaweni bangcwele kusuke kunomsebenzi azowenza. Amen. Kodwa uma kuwukuthi sisontile sonke phambi kwendlondlo umsa, kodwa sangabona uShembe uzokwenzani kanti sisontile ukuthini? Uma abagcotshwa bethu kadisha insizwa cha nami ngeke ngawudla umnikelo uDavsuthi. Ngeke ngawudla mshumayeli kwasuka nje insizwa ebuhleni ngiyumshumayeli iphuca ikhanda yaqhamuka nebhuku lune 400 ithi angigcwalise ifuna ukocela isipholi. Ngathi lo akangazi lo. Ngadla lowo ke mina. Lona akangazi lona uphuca ikhanda ufuna ngihambe ngiyozenza isilima lapha ko-anti ngomuntu ongawuhamba u23 ufaka u400 usengibambisa inyathe eceleni. Ngathi ngizoyidla yonke le mali. Ngathi lalela ngiyabuya ngisawufuna isigqivizi emotweni sala angithi akangazi nganyamalana nayo yonke lo mali ngayidlela leyo mali. Woyidla ke leyo mshumayeli. Ngoba lo muntu wenza isilima akawuhloniphi lwamuqa. Wazi ukuthi ufuna kahlangane nawe uzomgcwalisela ibhuku ahamba yokhotha isingane yomuntu. Ahlale namaviki amabili ayishiya thatheke. Ngawudla lo mnikelo. Ngisho singahlangana manje ngakuthatha ingubo kaShembe ngiyibeke lapha siyilume efuna siyilwe. Ngenzela mshumayeli ukuthi ungayisoli uma khona insizwa yalapha ekhaya ezohlangana nawe ebuhleni waze ebuhleni ukuthi izocela wokudla lo mnikelo. Ngoba le ndaba afuna iqale lapha endlini ngomhla ka22 nangomhla ka23. Abantu baziwe ebhukwini likaMshumayeli umuntu ungahlangani naye sekufuneka ayocela. Cha ngayidla kaSuthi leyo mali. Bezokwenzana uShembe kwaMpukunyoni awufuni 51. Inkosi iza nobuso. Uma kufika uShembe ezweni bantwana benkosi usuke eze nobusa. Ebusweni bomhlaba. Usuke ezokhanyisa njengoba dezokhanyisa izwe lakwaMpukunyoni. Kuze kwande ukukhanya. Ukuze ukukhanya sinakho kulelizwe kwande. Ebusweni bomhlaba. Umhlaba wazi ukuthi kwaMpukunyoni sikhonza uShembe. Izosusa ubumnyama. Kunobumnyama obukhona emzini yobaba nobaba mkhulu. Ebusweni bomhlaba. Izomsusa inkosi yamaNazaretha imifike emzini osethokozana. Bayoduma bathokoze. Mayesehambile uShembe kuyoba nenkonzo yofakaze emathempelini sidumise sihalalise sithi kade kukhona usomnganisi. Abakhonzi bayo. Ngoba thina sikhonza uShembe unyazi wezulu. Jabula wena Zulu. Ujabula izulu kuna kulelizwe line ngoba sekufika uShembe. Jabula wena mhlaba. Kwajabula nomhlaba ngisho umuntu obefaka uhlamvu phansi unethemba lokuthi khona kuzovela. Isililo singamkile. Ngoba kungamuka nesililo abantu kade behambisa izimbuzi eThokozani beyokhuluma amacala awisemkhulu naba bengakazalwa kunqamuka isililo nezifo ebezisiphethe siyibikile kumkhulu liyeke babusini. Amen. Okay.
ngoba bangcwele le ngoma ngenzi sivumelwano nayo sokuthi uShembe lapho engiyobe ngiguqe khona uma ngeke ngathi imkhokhelo ingcwele iAriel isuke isiqhumele elisiwe. Amen. Lento bangcwelisha ukuthi njengoba ingoma zu242 uma ungenawo umkhokhelo wakho ingcwele uShembe uzokuswa kanjani? Oyishaya kahle mfana noma ezinye isungayibhimba kusena nkingi. Nina usawoti wezwe. Webangcwele. Uyabona le ngubo emhlophe seyigqoke yami ngaphansi. Uyabona le ngubo esemhlophe seyigqokile. Imhlophe njengosawoti. Uthi ke obhala kahle nina maNazaretha ni usawoti wezwe. Yeah. Kepha uma usawoti edumele. Hey ukudumala kweNazaretha kwampunyo nokudumala ngishizwe lonke. Ya. Koyoliswa ngani na? Yini eyokwenza kube mnandi kwampunyo uMama Nazaretha engekho. Awusafanele lutho. Kufanele ukuthi onke amathempeli avalwe. Uphela ukulahlwa ngaphansi. Ulahlwe lapha imoto ihamba ku-N2 ihambe phezu kwethu. Lokunyathelwa abantu. Kunyathelwe ngabantu ngoba kusekudumele thina singamaNazaretha awubeki isithuba. Ake sikhulume ngosawoti ukuthi kanti wona usawoti yini? Ngoba usawoti uyayolisa. Kuyekwenzeka inyama uthi uyayidla mingenasawoti ingezwakala. Kuyekwenzeke nokudla okuvutha okuphekwe ebhodweni itshulu uma ungakafaka usawoti akezwakala. Okusho ukuthi thina amaNazaretha uma singakafiki usengakake sokuba mnandi emhlabeni. Amen. Kufanele ukuthi ke singadumali ngoba ukudumala kwethu kukudumala kwezwe la kaMpukunyo. Khuluma. Nina ni ukukhanya kwezwe. Thina amaNazaretha njengoba lokubedlula abantu belapha nje bayahalalisa ukuthi asibaboni futhi namawindi bawavalile. Kodwa bayahalalisa ukuthi hawu kanti uShembe ungaka ezweni la kaMpukunyo ngethempeli elilodwa elivele emgwaqeni. Uma leli thempeli lingahle lidumale singadumaza nje abantu abahamba ngendlela. Ya. Umuzi owakhiwe entabeni ungesitheko. Uyabona leli khaya leli njengoba ngithi lisendleleni nje. Likhaya elithi noma ngabe kuthiwa nguphethe uNazaretha kodwa ngithi bese ngithi na ushunu wakithi. Naba bakithi. Ngoba leli khaya livele libekiwa alisithelile. Yeah. Asokhelwa isibani sibekwe phansi kwesitsha. Yeah. Siyafakwa othini sibakhanyisele bonke abasendlini. Wena mshumayeli kusenkingeni ngokuphatha ithempeli elisendleleni. Ngoba leli thempeli kufanele simasifika kulo ngenze ngathi konke engiyigcinisayo naphansi. Kanti ngiyakufuna ukubona ukuthi liclean leli thempeli. Ngifuna ukubona ukuthi leli thempeli insizwa zakhona zigqoka imqhele zonke. Sifaka amashethi amhlophe zonke. Leli thempeli kufanele libe isibani elizokhanyisela wonke umuntu odlulayo lapha odlula ngaphandle. Yeah. Njalo akukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabanye. Nantsonke inkinga abangcwele. Ithi le verse akukhanya ukukhanya kwethu ake kukhombisa ukuthi kade kunoShembe unyazi phezulu kwaMpukunyoni. Ake kukhanya ukukhanya kwethu phambi kwabantu. Ukukhanya kwethu phambi kwabantu ukuthi kungabibikho umuntu ongcwabayo uhlale ekhaya ngokuthi akakhonzi nawe uyiNazaretha ungayikofihlisa umuntu efele. Uma ufuna ukukhanya kukhanye phambi kwabantu thatha ingubo yakho yesililo uphikelele khona noma ngabe bekuyisayoni noma ngabe bekuyiluthela noma ngabe bekuyiphara noma ngabe bekuyini kodwa wena ukukhanya kwakho phambi kwabantu ukuthi uyikholwa uthatha ingubo yakho uyofihla umuntu kaNkulunkulu. Ya. Ukuba babone imisebenzi yenu elungile. Ngoba uShembe ngeshwa mina ngathi ngibeka isandla ekhanda angazi noma ubaba wengibona ngiseyipharanyana wathi wena uyongcaba ngisiphara. Mina make wahamba umuntu endaweni ngisho ngabe kuthiwa ngimasi igama lakhe kodwa ngithatha ingubo yami ngiphikelele khona sengiyofika ngibona uma kubekwa isithombe ukuthi hawu bekusibani bani uma singekho isithombe sengiyoxoxelwa kodwa uma ngeke nganikwa umbhobho kodwa ngikhulume ngizofike ngiyala abantu abafelwe lo muntu ngicelele umuntu indlela ukuthi uShembe amemukele angimazi noma bekhoza uShembe kodwa ukuze ukukhanya kwaShembe kwaziwe abantu angihambe ngiyokwenza imisebenzi yomuntu okholwayo. Amen. Ya. Badumise uyihlo wena osezulwini. Ngiyabonga babisini. Amen. Ya. Amen. Amen. Amen.
niya ngelinye isabatha kunamatende lapha esigawini sikafika kuyanikelwa sengicelwa yenye insizwa hey uShembe maNazaretha asombonga uShembe ngokuthi agcobe abantu abanjengabashumayeli abadlekayo sengathi uma umshumayeli ungadleka umshumayeli phakathi kwethu ngikwazi ukuzoyitshinga kuwe mshumayeli ngikwazi ukuyitshinga kumkhokheli sengathi umuntu ogcotshiwe ngadleka mina bengidleka kunombani mina ngisho ungafona ngasikhatsini noma buye bethethela mama ngihlala usho ungafona ngasikhatsini kodwa mangizwe ukuthi lo muntu ufuna usizo likaShembe ngiyamlalela ngoba angazi mina ukuthi ezakithi inkinga ziyosonjululwa ukwenze njani ibizwa yenye insizwa eceleni ithi ngiyacela mfundisi ngicela ukukhuluma nawe bese ngithi shenqa eceleni ithi vesi inkosi iza nokuza ebusweni bomhlaba ithi izosusa ubumnyama ebusweni bomhlaba hey khona inkinga ezikhona amaNazaretha okufuna ukuthi sihlale sixoxelane zona inkinga ezidaba ziyibongo khona inkinga ezikhona uthola ukuthi mina ngoba ngithi ngokwajele ugogo ozala ubaba ukaMathe kodwa ukaMathe akagananga kwajele kodwa mina ngiyibiza ngojele ngisabathe ngiyenza izinto la ekhaya siyahlakazeka kanti manje inkinga isemuva ngangakabi kumshuba biko inkinga yibongo sengathi singake senze iguqo abantwana benkosi ke siyilungisa abantu abaningi ababanjiwe izinto eziningi emhlabeni babanjwe ukuphithana kwezibongo ngike ngase ngayiceba lento kwindlodlomsa ngathi Shemba ngazi noma lento iqondana nami ngoba nginjani wonke umuntu ngisho ngifonelayo ngisho ngihlangana naye eMatuba athi mfundisi bengicela ukukhuluma nawe nginenkinga yesibongo ithi inkosi uyuthini kulaba baba ngithi baba igama engiye ngilikhiphe ngiye ngithi uShembe owunyazi lwezulu uyezwa nje basikhuluma uzoyilungisa inkinga yakho athi hawu uyabona ke basuke bethola umuntu right bavele bathi yefuke abantu beyibongo manje kuzenye insizwa iyasisho isibongo sayo ithi mina mfundisi ngazi ukuthi ngwakwasibanibani ngathi hawu yasuka leyo nkinga ithi ngazi ukuthi mina ngwakwasibanibani umama wagana nami kulomuzi kodwa mina ngizwa kuthiwa wayenesoka endaweni ethize wathi uma esekhulelwe baxabana nalelo soka wayesethula lo baba engihlala naye ngize ngakuthola manje lokho kodwa umama akagananga lo muzi ahleli khona nalapha kithi akagananga nogogo ozala mina akagananga kubo wakho mama ngithi mina pho manje inkinga njalo mina uthi ngizothini kuwe uthi ke emsuku ngithe ngilele kwafika inkosi yamakhosi unyazi lwezulu lathi hambe eThokozani ngizothumela umfundisi kunomfundisi ozofika umxoxele lento umusa umxoxele lento wakhipha isibusiso izolunga inkinga yakho Amen. Lensizwa kade ngiyibona sekuvala umhlangano ithi lensizwa umfundisi angifikanga ngisho kubaba nginikele nje imbengeni ngiyinikelela ngizwe sengithola ucingo lusuka eMelmonti lapho kuthiwa ngakhona bafuna ukungilungisela indaba yami ngithe ngisaphendula lolo kwangena olunye lusuka kwagogo kuthiwa sibuye sizokhuluma indaba yethu lapho kusuka khona ugogo ukuze kuganise ugogo Amen. yona ke inkosi siyabizwa kunodaba kulensizwa lensizwa ivele ithi isuka ngelinye ilanga ifika ihlale lapha eduze kaMshumayeli uma eguqa uMshumayeli eshiya imemezelo iphinde nayo lathi ithi henzezwa ukuthi uMshumayeli ayinotisele mhlawumbe ukhulana ngathi ngiguqa nawe iguqa kuthe ngelinye ilanga njengoba ikhuza lensizwa ngo social media ithi ngelinye ilanga yayibonakalisa ikepezela ngale ngubo enkundleni zokuxhumana enomgala phezansi ilinganisa lengubo ithi uthe njalo yabonakalisa ifaka uJiva onjini kodwa lona omnyama nokumhlophe lasukuthungazana lo usabizwa wathi asambe sizoxoxa lo daba lakhulunywa lo daba kusukela kuphuma inkozo kwa9 kwakunobaba kulo mzi
kusukela kuphuma inkonzo ka9 saze saye breaking babuye emgidini babuyele emgidini sakhuluma kwathi sesidlile lapha sesinathi se uyuza uma kwathi ukudla kumnandi sengathi ungedlala icatsulala usuvuma noma wafika omunye umfundisi wathi hayi umuntu akamise esontweni uhlupha umshumayeli akamise esontweni ubonakala egibele ngishihashi engathi uyabuzisa njengobhombela lokhulukela lo jabathi umfundisi ayakamiso lo muntu esontweni hayi kuvunyelwa bese kuthiwa khanjisa iripoti kubaba yime bengibhala ama-minute manje yime kufuneka ngifunde lapha kubaba ukuthi sithola ukuthi baba sathola ukuthi kuvunyelwana ukuthi akamise lo muntu na we kusho mina kubaba ukuthi umuntu akamise ngase ngihlehlele emuva wayese bekhuluma abafundisi bebakhuluma ithi inkosi ke ngigcine ngitheni ngalo muntu ohlupha kanje uthi ke hayi baba sibona ukuthi akamise esontweni ningaloko uthi ummisi nithoka kwabantu lo muntu base besisho sibonga ukuthi akusiwa lapho akusiwa lapho lo muntu lo wathi hayi baba ngowakhona wathi baba akusiwa lapho akusiwa lapho lo muntu akusiwa lapho kwase kukhuluma umvangeli oyiguqela phathi hawu baba ngiyakhumbula intombi ezala lo mfana yagana naye isuka kubo akusiyena wakhona yena ngwakwasibanibani wathi baba ngitheni lo muntu uyalithanda unyazi njengoba egqoka neingubo zonyazi uyalithanda inkinga uhlushwa isibongo lo muntu yona ke izosusa lo muntu uyagida lo muntu kuthiwa baba uyagida uyahamba 23 uyahamba 23 uhlupha ngalezi ingubo uhlupha ngalezi akahluphi lo muntu ngoba engalithanda unyazi uhlushiswa yilabo abantu besibongo hambani niyolungisela lo muntu wesibongo nimhlambulula ngene esontweni akabonga kushela amen wena bejabula ngoba kungenzeka ukuthi indaba yesibongo awuyizwanga ethokozani wayesethi ushambe wena ngakuthuma indaba yesibongo wena hamba lapha esibongiseni uyokhuluma le ndaba yesibongo ngoba khona umuntu oyitshela usalile ngoba ushambe ngamzwanga ikhuluma lento bese ufika uyikhuluma lento ukuthi hayi akonakele ake ngoba uhlupheka ake ngoba kuneyinkinga ezithize awukuhlehla uthatha izitebhe ezimbili ezibheke emuva ubone ukuthi kumi kanjani bese uthatha ishumu lakho uzoguqa kumshumayeli ngimzwile umfundisi nginenkinga yesibongo ngiyacela ushembe unyazi lwezulu ayilungise ngoba enye into zinhliziyo zabantu abangafuni ukuthi kulungise izinto amen abanye inkinga yabo umshumayeli bangamaNazaretha umuntu abenenkinga ingane ihlupheke iziyondi bengaka engabe bayitshela iqiniso iziyondi bengaka engabe umuntu bambiza ngesibongo esiyikho ithenye indoda imifika phambi kaBaba silapha ebuhlenge isikhumbuzo senkosi uthini iyalibika le ndoda
iyabika le ndoda uthethwe lo daba ithi kodwa manje Nkosi yamakhosi ngifuna ukubizwa ngesibongo sakithi ithi Ndlondlo Mzee wena ufuna ukubizwa ngesibongo sakithi ufuna ukubizwa ngesibongo sabantu abangakufuni uthi cha baba yimi ngibafuna uthi huwa bafuna bona bakufuni uthi into yenza ngithi abakufuni ikhona into abake bayenza ukuzokucinga ikhona into abayenza yona inkukhu abake bayiletha okukhombisa ukuthi kunecala abalenze emsini womuntu uthi abakufuni laba bantu uthi wena uma nesibongo sakhe sasekhakoma wakho isidaba sasekhakoma wakho isona sokuvikela zibize ngaso kuze kufike bona bazothi bafuna ingane yabo ngoba uma bacinga bona wena ucinga abantu abangakufuni Nkosi nami futhi nawe njengoba uhleli lapho phansi awukho ngcwele. Kodwa into enza sihlangane lapha esibongiseni namhlanje ukuthi sizofuna ubungcwele. Amen. Bekuyilawo mazwi bantwana beNkosi ushemba bengiphathise wona. Ngiyawacelela uthando enhlizweni zenu. Inkosi ibusise nekuswini. Amen. Uyisela umsebenzi kaNkulunkulu ngengoma yesithathu. Shumayelwe Nkosi yoselekelela ngale ngoma inkosi kusiguqa kwaba ingcwele. Amen.